Let's get indaba ze-1KZN TV ifundalo samukeliso kaNqulunga ngikubelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini lanamhlanje. Owasemkhanyakude usondezelwe usizo oweTheku uthi ubungayazi kagesi emlazi kanti ufakazi ngokubulawa komfundisi esontweni. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho nezemvelo uthi ke ingqalasizinda bayethule emkhuzi one stop shop kanye ne-digital center kuzosiza kakhulu kumphakathi wasemkhanyakude namaphethelo ukuba ungabe usahamba amabanga amade yofuna usizo. Ekhuluma nabezindaba ngenkathi kuvulwa lezi khungo uZondi uphinde waveza ukuthi ke zizoba olukhulu usizo nakosomabhizinisi abasafufusa. Osomabhizinisi abasafufusa kanjalo nentsha efisa ukusebenzisa ezobuchwepheshe ngeke basaphoqeleka ukuhamba amabanga amade emva kobungqongqoshe umnyango wezokuthuthukiswa komnotho nezokuvakasha nokungwekwemvelo esifundazweni umfundisi uMusa Zondi ethule ngokusemthethweni isikhungo i-one stop shop ezosiza kakhulu osomabhizinisi kanjalo nesikhungo samakhompyutha i-digital center ezosiza intsha. Ukulonjwa kwe-one stop shop ngamanye amazwi akusisitolo sokuthenga impahla. Ngamanye amazwi into lena yokuba umuntu ofisa ukwenza afumane yonke imisebenzi ezinsiza kusebenza zikahulumeni ayithole indawo noma ngabe into ethinta umnyango wa-Home Affairs noma ngabe into ethinta umnyango lo wezentela usazi neminye iminyango yakahulumeni ebalulekile abantu bangahambi ibanga elikude ukuze bakwazi ukuthi bakuthole konke kundawo. Uhulumeni uzama ngazo zonke indlela ukuhlangabezana nomphakathi ukuze ulethe insiza kusebenza eduze nawo umphakathi lokho kubalulekile. Lezi ikhungo zombili zizotholakala kwisikhungo samabhanoyi esemkhuze. Imeya kamasipala wesifunda uMkhanyakude uSiphile Mdaka uzwakalisa ukujabula ngokufika kwalezi ikhungo ezoba usizo emphakathini. Umdaka uphinde wanxusa umphakathi ukuba uziphathe ngendlela lezi ikhungo ngoba ezawo. Usuku oluyinqazivele namhlanje la eMkhanyakude la khona umnyango wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha nezemvelo kwaZulu Natal oholwa ubaba umfundisi uZondi ubuzolontsha ngokusemthethweni lenqalasizinda yokulekelela osomabhizinisi abancane abakhulu endaweni esibiza nge-one stop shop ezokwazi ukuthi umuntu ofuna ukuqala ibhizinisi usenendawo angaya kuyo eqala register athole uSARS athole yonke inhlobo engamlekelela ukukhanda ibhizinisi lakhe. So lo msebenzi obuwenziwa la oyingxenye ka-ATIA uMkhanyakude uMasipala iJozini noMhlosinga uzolekelela ukuthuthuka komnotho kwabantu bala eMkhanyakude. So thina njengabantu abamele abantu baseMkhanyakude sijabule kakhulu ngalomsebenzi obuyenziwa namhlanje. Akugcinanga lapho uphinde umphathiswa wavula into esibiza ukuthi digital center okusho ukuthi umuntu nje ofuna ukusebenzisa uhlobo lwespeed se-internet usengakwazi ukuza kule digital center ela e-airport ayisebenzise ngaphandle kokukhokha imali noma ngabe ufuna ukufunda noma ngabe ufuna uku-applya noma ngabe ufuna ukuthola ulwazi olunhloboni usunesente ezokwazi ukulekelela ikakhulukazi abantu abasha kodwa nabo bonke abantu abakhona. Umfundisi uZondi uphinde wacacisa ngokuba khona kwesikhungo samabhanoyi kule ndawo neqhaza laso ekuthuthukiseni umnotho wakule ndawo. Lesi sikhungo okwamanjena sisalungiswa. Okunye okusemqoka esingakuphawula ngale airport yasemkhuze ukuthi iseduze kwamazwe angaphandle izwe laseMozambique izwe laseSwatini. Ngakho ke njengoba sithi iSouth Africa i-gateway to the continent of Africa kanye ke nale airport yasemkhuze i-gateway kwi-region yakuSADC ngaleyo ndlela isemqoka kakhulu. Osomabhizinisi abaningi bebephoqeleka kuye eMgungundlovu kanye eThekwini ukuyokwenza ezinye zezinto esayizotholakala kulezi ikhungo. Izindabeni ze-1KZN TV kubikuthi abantu maphumulo emkhuze. Uhlalo wekomiti likagesi amanzi ukuthutha kwendle ngaphansi kumasipala iTheku uMntunkosi uthi ke inkinga kagesi bayibone ngoba sekubhekisha amalungu omphakathi ku-ward 89 eMlazi. Amalungu omphakathi kule ndawo avale kumgwaqo mangosuthu highway ebhekishela ukuhamba kagesi. Ngokusho kwamalungu omphakathi kule ndawo athi inkinga iqale ngesonto ledlule la kwaqhuma khona isigxobo esikhulu sasha okuyisona abadonsa kusona ugesi. Usihlalo uthi lelodwa ihostela
abalazi ukuthi lenkinga kagesi. Besingenalo ulwazi lokuthi kunenkinga kagesi. Ihostel lelodwa besazi kunenkinga kagesi okuyiwema, kodwa la kwathi besingenalo ulwazi ngakuthi ngize ngabuza ku deputy head wathumela kuma officials onke la ephendule khona ukuthi cha abanayo ulwazi ukuthi khona abantu abanenkinga lapha. Inkinga debaqhitala ukuthi ama hostela angaphansi kwa human settlement. Ndima fanele abaka electricity bayokwenza umsebenzi fanele kungenelele uarchitect abantu abakwazi lokho phansi. So kuyayidala ke inkinga lokho ukuthi kugcina kube nama delays, kodwa ngoba sesiyazi sizozama ngawo konke amandla ukuthi both uhuman settlement waseThekwini kanjalo noelectricity ukuthi bangenelele kuze abantu bakithi bekwazi ukuthi basizakala. Ama hostel aseThekwini angena ngaphansi komnyango wezokuhlaliswa kwabantu ongaphansi kwawo lo masipala. Ngokusho kaNkosi uthe ezinye zezinto ziyabambezeleka ukuthi ifike ekomidini labo naseyindaweni ezifanele uma zibikwa ngenxa yokuthi azikwazi ukuthi isikhalazo noma izinto ezibikwayo zifike kubona ngesikhathi. Ngiyanxusa ukuthi ama ward councillors ethu nama hostel akwazi ukusondeza iDepartment Architect kanjalo no housing ikhulunywe lento ukuthi how best can we fast track into ye service delivery kulama issues are essential okugesi, amanzi kanjalo njalo nento zabo na sanitation ngoba kuyasilimaza ukuthi abantu bakithi beze beyemgwaqeni bayolimaza ingqalasizinda ekhona kuthiwa sekushisa umgwaqo omkhulu kangaka nje makuthiwa usulinyazi uma usuthi awe uzosidinga imali ezinkulu kabi. Ema hostel amaningi la eThekwini ugesi namanzi abantu abahlala khona abakukhokheli. uNkosi uthi lokho ke kube nemthelela emimbi ngoba kugcina nabo sekubadla ephaketheni. Uthi maduze bazonqamula ugesi namanzi oxhunywa ngendlela engekho emthethweni. Sizoqala uhlelo nje oluzoba lubi nokho sumasipala ukuthi bonke laba bayixhumela ugesi namanzi kuzofanele siba disconnect. Uma sesiba disconnectile kuzofanele ke mawuphinde watholakala uyixhumele so kufanele sidedele ngale yomthetho idlala indima yayo ngoba labo bantu abayixhumela amanzi nogesi eindaweni eningi even emalokishini uthola ukuthi kunabantu asebakhile eduze kwelokishi bayixhumela amanzi ayavuza nebeyixhumele ngendlela yabo ngoba abekho skilled abafundisekile ukuthi amanzi axhunywa kanjani. Manje ugesi ubungabuyi kwenye ingxenye yesigceme sakwaThi okuyihostela i17 eMlazi. Ngodeba Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngesemlazi eThekwini. Wathuleka ubufakazi enkantolo kaMantshi eNgolezane wesilisa osolwe ecaleni lokubulawa ikhanselela ACDP kumasipala omhlathuze umfundisi uJohn Mnyaka. Lo fakazi igama lakhe ligodliwe ngenhloso ukuba ke aphephe uyenake wasiza wesifazane uNonhlanhla Luthuli ongasekho ngokumtholela ke izinkabi okunguyena ke osola ngokubulala uMnyaka. Uchazeke ukusuka nokuhlala indlela okwakhiwa ngayo leli tulo lokubulawa kaMfundisi uJohn Mnyaka kanye ke nokuthengwa kwesikabi. Umfundisi uJohn Mnyaka wayikhansela leCDP kumasipala omhlathuze wadutshulwa washona ngomhla zingama-27 kuJuni ngonyaka ka2023 esesontweni eshumayela phambi kwabazalwane ekhaya kwakhe eNtseleni. Umndeni uthi ngalobufakazi obethulwa komsolwa wesithathu kuleli cala sophinde ubufakazi bombuso uyathemba ukuthi uzothola ubulungiswa. Bekuusuku ke namhlanje ke lo fakazi la okufakaze khona noSipho Nxumalo owasekhona eMatshano oDondolo la kusuka khona ababulali laba babethunywa ukube bezobulala. So uSipho Nxumalo ke uyena owayenobudlelwane nentombazana okuyiyona eyayifuna inkabe izobulala uMyaka. So ufake usephenduke wawufakazi omkhulu ke kulelo khuzana ke kuleli icala ke ufakaza against inkabi lezi ezatholwa uyena ukuthi ziyobulala uMyaka. So ke sinethemba ke lokuthi ke ijustice soyithola ngoba uSipho uyena umuntu kusukela ekuqaleni kuze kuzoba sekugcineni owayekhona kwenziwa yonke lento kuboshwa iqhinga leli lokubulala umfundisi kanye nentombi le yakhe. Umsolwa osengufakazi wombuso ligodliwe igama lakhe ukuze kaphephe. Kanti abasolwa ababili kuleli cala uSandile Maboyakhulu kanye noEugene Khumalo babhekene necala lokubulala elokuthola nezibhamu kanye nelokugqekeza. Umndeni uthi ke namanje kusabhlungu indlela asoconga ngayo umfundisi uMyaka. Into esifisa njengomndeni ukuthi inkantolo isenzele iqiniso ngaleli cala ngoba umfundisi uMyaka kahle kahle into ayifela into engekho. Umfundisi uMyaka kwakuwumuntu wokuthula noxolo, umuntu ongeke uzumuzwe ethini.
umfundisi ufele nje kuphela ukuthi uthenga umuzi kwintombazane kanti intombazane iyamgebenga mase kufanele iphume kulomuzi isimthengela abantu ukuthi bezombulala wazofa phakathi ekhaya egcekeni kubo phambi kwabazalwane bakhe abahola ebandleni wabulawa phambi kukhona ngisho izingane ezincane ezino 7 years. Ukudutshulwa kubulawa kwamfundisi uMnyanga ngesihluku kwaba ngathi kuhlobene nezepolitiki kanti njengoba ke kuqhubeka icala kuvela ukuthi ke kusuka kumbango kowesifazana ongasekho nonhlanhla lithole emdayisela ke indlu esenqaba nayo wabeke sehlela ke itulo lokumbulala. Thina njengomndeni wakhe kahle kahle sasivele sazi ukuthi ukufa kwakhe akukho related ipolitiki kwakuse early uMnyaka engenile ukuba ikhansela. So sasaze vele ukuthi into ekhona kulezi insuku yini ingakho kwabalula nokuthi usheshe kuvela ukuthi kahle kahle yini ngoba kwakuvele kunalowo mbango osukhona ekuthenini lo muntu odayisa umuzi akasafuna ukuphuma. So ke kwase kubalula ukuthi kahle kahle amaphoyisa yini okumele ayilandele. Lo mndeni uthi uyafisa ukuthi naye umsolo ongufakazi wombuso lo ajeza. Na inkantolo siyafisa ukuthi noma esebenzisane nayo noma umthetho thina singawazi kodwa siyafisa ukuthi ngaye egcineni kube khona ekwenzayo ngoba mawubheka ube yi-part and parcel kusukela ekuqaleni kuze kuyoba sekugcineni kuyo yonke lento yena obehamba ngemoto yakhe kwenziwa yonke into ngemoto yakhe yena obehambisa intombazane yonke lento kuyokhonja umuzi hambisa abafana enza yonke le kangoba uyena wazi wayihambisa nangosuku lokuthi kuyobona ukuthi hayi ngempela abafana bawuqedile umsebenzi. Leli cala ihleselwe ikusasa kuyo ke lenkantolo kanti kulindwa ukuba ke ufakazi wombuso ethula ufakazi bakhe izinsuku ezine. Izindabeni ze1 KZN TV kubika inkosi enhle Mthembu eNgwelezane. Okhulumela ke indlunkulu kaZulu umntwana uThulani Zulu uthi ke uNdlunkulu uThoko Zulu uzotshala ke ngomgqibelo emalibeni asemahashini ngemuva kwenkonzo ezoba senkundleni ezemidlalo esigodlweni kwaKhetho Mthandayo. uNdlunkulu uMantombela udlule ke emhlabeni ngolesihlanu ekseni eseminyaka engama-27 ubudala. uNdlunkulu uThoko Gladys Zulu beseneminyaka engama-27 ubudala. Ushone ke ngolesihlanu ekseni ngemuva kokugula isikhashana. uNdlunkulu uMantombela wayegana umntwana omkhulu wasendlini yaseKwanqangifile umcwayizeni kaSolomon kaDeni Zulu osakhothama nowakwaba ke yibamba bukhosi kulandela ukukhothama kwengonyama uBhekuzulu kaSolomon ngo-1968. Indlunkulu kaZulu siphinde yagqime kwenkulu ingozi engaqwantwala emva kokudlula emhlabeni kukaNdlunkulu uThoko uGladys uMantombela. uNdlunkulu ke wayegane umntwana wasenqangiphilile umntwana omkhulu umntwana umcwayizeni kaSolomon. Kuzokhumbuleka ukuthi umntwana uye owabamba isikhundla sobukhosi emva kokukhothama kwesilo uBhekuzulu ngo-1968 nangaphambi kokuba ke ugcotshwe inkosi uZwelithini kaBhekuzulu ngonyaka 1971. uNdlunkulu udlule emhlabeni ngosuku lwangolwesihlanu ekseni ngomhla ka27 eneminyaka engama-87. uNdlunkulu ke uzofihlwa ngomgqibelo mhla ka5 kuJulayi emva kwenkonzo ke ezoba lapha ya enkundleni zemidlalo lapha kwaKhetho Mthandayo esigodlweni eyobe sebekwa ke uNdlunkulu emathuneni noma emadlinzeni emahashini lapha emakhosini. uNdlunkulu uMantombela bekanye noGwabini ibona kuphela ke besebesele eNdlunkulu ababegane abantwana bengonyama uPhumuzo Zulu uSolomon kaDeni Zulu. Sithi shelele etolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Sikwamukele mbukeli ubukeleke zona indaba ze1 KZN TV nazi ke ihlokano kuyizona ehamba phambili osunguna namhlanje. Owasemkhanya kude usondezelwe usizo oweTheku uthi ubungayazi kaGesi Mlazi kanti ufakazi ngokubulawa komfundisi esontweni. Inyunyane yabasebenzi neHawu ithi ke ikhathazekile ngezinga eliphezulu labasebenzi imbombula abaholelwa ke izibhedlela phecelezi izipoki esifundazweni KwaZulu-Natal. Lokhu ke kuvezwe kunobhalwa lenyunyane eMgungundlovu uMazwi Ngubane odaluleke ukuthi ke isibhedlela eNothdale sinenqwabi yezipoki esiholelwayo. Inyunyana iniHawu ithi ziningi izibhedlela kulesifundazwe esisola ngokuholela izipoki zezisebenzi. Lokhu kuvezwe ngunobhala walenyunyana eMgungundlovu uMazwi Ngubane uthi basanda kubamba imashi ngaphandle kwesibhedlela eNothdale
bekhala ngazo izinkinga ezifuze lezi. Uhulumeni kubalekile ukuthi ayicheck ngempela health system yethu kulelizwe leli nokusebenza nje kwazo zonke izikhungo ngoba ziningi izinto egcina lapha yana zimosha imali ngendlela engafanelekile ngenkohlakalo ukuphuma kwamathenda ngaphakathi aphuma ngendlela engahlelekile aphumela abantu abathize ikona ukuqashwa kwalezi ipoki lezi ngoba kusafanele kwenziwe i-verification ngendlela eyiyona. Siyazi ukuthi uhulumeni uthi uyayenza but siyazi thina ukuthi ayenzeki ngendlela ngoba sinobufakazi ukuthi ebhedlela ethize kunezipoki engaka esingabala khona iGrace esinikile idepartment namagama ukuthi obana abayipoki la eNodel Hospital siyazi ukuthi bezu 134 siyazi ukuthi akuzona lezo nje kuphela izona ke izinto lezi emosha imali kwi-department nekufanele ukuthi kuboshwe abantu esikhundleni sokuthi engaba kuboshwa abantu badedeliwe banikwa bakhulula ukuthi abahamba baresign beye emakhaya bathatha impatient zabo i-department yabadedela. Ungubane uthi amabhodi ezibhedlela kumele azi ukuthi ahamba agcine phi. Amabhodi ezibhedlela sewahlonipha kakhulu kodwa kufanele ukuthi kakhulukazi uMEC yaphinda back ukusebenza kwawo nokukhethwa kwawo ngoba agcina engena kwezinye izinto ezingabathinti kakhulu nokuphawula kwabo kube ukuthi nje ukudefenda kuphela kwiboard silindele ukuthi abantu abazo-identifya ama-challenges akhona ngaphakathi basebenzisane nawo wonke ama-stakeholders akhona kuze kuhlakulwe lolo khula lolo olukhona. Usihlalo webhodi lesibhedlela eNodel usanda kuqokwa uthi bazoguqula izinto. So thina ke siyibhodi elisha lengenile sifuna ukusebenzisana naso isibhedlela nawo wonke ama-stakeholders nomphakathi nanathi ke sisonkana ukuthi sibambisane ekushintsheni indlela isibhedlela abasibona ngayo abantu nesi-operator ngayo futhi ama-operations asithi awahambiselani ney'nqubo zokuthi fangabe ku-operator kanjani and also compliment them where they are doing izinto ezi-right khona. But-ke uyazi ukuthi abantu bavamise ukuthi sibuke ngesayide elilodwa fase kubuke zonke indlela. This is why you see la kunama issues ikhona sizimisela ukuthi sidile nawo head on singezwa ngabantu but siye khona at the bottom of the issues and also la benza khona kahle sikwazi ukuthi siqhube lawo ama compliments and also siwaveze nakubantu bonke ukuthi isibhedlela it's not only izinto ezimbi kuphela ezenzakalayo but also kunezinto ezinhle ezenzakala khona. Untshaba uthi ziningi izinsolo zenkohlakalo ezingaqinisekisiwe. Uyabona kukhona into ekuthiwa yinsolo. Into ekuthiwa yinsolo ufanele ukwazi ukuthi uma kuneyinsolo ekhona ngawo ngenze example endlini yami ekuthiwa khona into eyenzakalayo errong kufanele ngenze sure ukuthi ngiyayibhekisisa leyo nto ukuze ngikwazi ukuphuma nayo ngiphume nayo kuyinto actual. Ezindabeni ze1K7 TV ngo-Ayanda Dube kuseMgungundlovu. Amalungu omphakathi waseKhokhobe eChatsworth eThekwini ngaphansi kwaWard 69 ufuna izipendulo ngezindlu wabe usithenjiswe uMasipala iTheku ngonyaka u2018 bekhuluma neziko lezindaba baveza ukukhathazeka kwabo njengoba ezinye zazo zakhiwa kepha kezanga aphothulwa kanti seziphenduke umhume wesigebengu. Bafuna izimpendulo ngohlelo lwezindlu zomxhaso kaMasipala iTheku nezaqala ukwakhiwa ngeminyaka yo2018 kepha kuze kube manje kazikaphothulwa emphakathini waseKhokhoba eChatsworth eThekwini. Sinenkinga yezindlu ezalahlwayo ezihleli ezingahlali umuntu esegcina sengenelela kuzona amaphara esezivendela iziwe ezinye zazo. Kahle kwakufanele ngabe kwakhiwe about 300 units wezindlu la. Sikule situation esikuyona through ukuthi uMasipala wasifeyila. Ka housing basifeyila bagcina bengayakhanga lawo ama 300 units and abantu bagcina sebeke endaweni ekanje. Abaningi babo babesuswa kwenye indawo engale ngaphezulu kwakuthiwa kuzokwakhiwa ipaki kuyona. So babevele benemjondolo khona abanye babakhe imjondolo emzini yabantu. Kwathiwa ke laba abangale emanyaleni bazosuswa bazokwakhelwa because kuzofakwa ipaki nani kahle kwakuyona futhi program yaMasipala leyo ukuthi abasuse ababeke abanike indawo. Kodwa kubanikeni kwabo indawo abalenzanga ngempela iqiniso ngoba bahlulekile. Indawo esihlala kuyona ziyawa izindlu zakhona. Ziyawa lama RDP houses ababewakhile itoilet lingaka phakathi indlu ayina foundation iyawo endlini ni u10 anikwazi ukuhlala nonke kuleyo ndlu encane kangaka. Kuvela ukuthi ngokohlelo lukaMasipala lezi zindlu zabeke zizokwakhiwa izigaba ezahlukene kepha ke nisokuqala sagcina ke singaphothulwanga. Lo mphakathi uthi ke bathenjiswa ukuthi ke zizokwakhiwa kabusha kepha nakho lokho kakubanga impumelelo.
Yathenjiswa I think ikhansela leli lalikhona ex councillor yala. Yafika sabamba umhlangano kwathiwa zizokwakhiwa kabusha kuze kube namhlanje izindlu azikaze ziqalwe phansi njengoba kwezinye indawo like Homelands o forum bakhona bayababhidliza babaqale phansi babakhe kabusha ko Chesterville ko but la eChatsworth impilo yakhona ayifani neyasemalokishini bas-treata ngenye indlela aba-street njengabantu kodwa yithina abantu abamnyama esibaningi esihleli and esisafarishayo. Ikhansela lalendawo lithi ke selibhale kwaphela uInki ngalo lolu daba. During the period of the by-election in Ward 71, around the 2018 period, they redirected our funds from this ward, which is on council documents. They redirected the funds from 300 units into Ward 71 because they were fighting a by-election. We've raised it numerous times in the city. We also sent a petition to the city manager. We also had a site meeting here with the then housing committee chairperson, Mr. Sabelo. He was here as well. They promised us they was going to resolve our problem. Now gone 10 years down what we have raised to them. We still have no response from them, and we just don't even know where those funding. Those were national and provincial grant funding for housing development. Abe-DA ekomitini lezokuhlaliswa kwabantu kulo masipala bathi ke bazolisukumela ngokufuna izimpendulo kwizinhlaka ezifanele ezindabeni ze-One KZN TV kubika uNtomkhona Mvubu eThekwini. Iqembu MK Party esifundazweni KwaZulu-Natal lethuleke ngokusemthethweni ubuholi obuhlelwe ukuba ke buqinisa isifunda iLembe. Lo mhlangano weMK ububanjeleke kwaDukuza Town Hall eStenga eNyakatho neLikamthaniya. Iqembu iMK Party liholo uReggie Ngcobo obhekelele ukuhlela ukusebenza kweqembu esifundazweni KwaZulu-Natal liqinisekise ubuholi kwisifunda iLembe ababheke ukusibamba okhethweni lukahulumeni wasekhaya ngonyaka uzayo. Namuhla sila kwiregion yeLembe sizokwethula ngokusemthethweni abaholi abangene kwi-provincial detachment yomkhonto wesizwe KwaZulu-Natal. Siphinde futhi simemezele abaholi abazolekelela ukugcwalisela i-regional detachment yeLembe okuyibona abazonikezwa umsebenzi omkhulukazi ukuthi banyuse ukwesekwa komkhonto wesizwe kulesifunda. Baqinisekise futhi ukuthi siyaqhubeka nokuba namakhansela amaningi kule region. Siyakhumbula ukuthi manje sikhuluma sinamakhansela amabili omkhonto wesizwe aqhamuke as a result of ama by-elections. Sinethemba ukuthi kuyothi kushaya 2026 omunye walabo masipala uzobusuphethe umkhonto wesizwe. Leli qembu likhombisa ukukhulu ukuthakasela kulesifunda njengoba lathatha isihlalo kuWard 18 kumasipala eMandeni kulandela ukunqoba okhethweni lokuchibiyela ngoApril nonyaka. Thina siwumkhonto wesizwe sikhona sisazobonana futhi siyazi abalandeli abaningi beKZN1 TV bangabalandeli bomkhonto wesizwe. Siyanithembisa ukuthi kuzo zonke inhlupheko enibhekene nazo u2026 unyaka ozayo usufikile. Sizonidilivela omasipala abasha iLembe lonke lizobe liphethwe umkhonto wesizwe abantu abasebenza ngeqiniso abanokwethembeka enizobathemba futhi nani njengoba nomholi wabethembekile. Nobuholi beMK buyivumile inselelo yokukhulisa leli qembu elifike kwezwakala okhethweni lukazwelonke ngonyaka ophelile. Siyazi ukuthi siwumkhonto wesizwe kule KZN isifundazwe lesi lapho umkhonto wesizwe owahamba khona ngamalengisa uthatha lesi sifundazwe. Njengoba ke umkhonto wesizwe namhlanje uzoulana eLembeni nje silindele even ubuholi beprovince buzofika bube kanye nathi buzoqinisa ke inhlaka zobuholi. Inhloso nqangi yokusukula namhlanje ukuthi sikhombise even nakubantu abangaphansi kwalesi sifundazwe saKwaZulu-Natal ukuthi siwumkhonto wesizwe sikhona and asiyindawo. Siphinde futhi sayitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo usabukele zona indaba ze1 KZN TV sikukhumbuza bekuyizona ebehamba phambili osukwini namhlanje. Owasemkhanya kude usondezelwe usizo oweTheku uthi ubungayazi kaGesi Mlazi kanti ufakazi ngokubulawa komfundisi esontweni. Ake sibheke ngosini yezomnotho.
Irandi lakuleli libu-17.67 maqhathiswa nedola laseMelika, libu-24.29 maqhathiswa nopond waseBritain, libu-20.83 maqhathiswa ne-euro. Igolide lona $333.86 ounce, welungahluziwe wona $66.74 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Iqembu leKaizer Chiefs limemezele ukusayina kwalo uNkanyiso Shinga njengomdlali omusha waleli qembu laseNaturena eGoli. Lo mdlali koneminyaka engama-25 usayineke esuka kwiqembu lasePortugal iAlverca. Lo mdlali ke uchithe iminyaka eminingi phesheya kwezilwandle, kanti kuvela ukuthi ke ubesemagange ukubuya ke ekhaya njengoba ke esesayine kwiSpofana. Kwenzeka lokhu nje bakhona abanye ukulindeleka kwamakhosi abamemezele njengabadlali abasha ngaphambi kokuba ke leli qembu lilifulathele iNingizimu Afrika leNetherlands ngolwesine kuleli sonto, lapha ke liyozilungiselela khona isizini entsha. Nasike isimo sezulu sakusasa esingalindeleka. Bukeli ziyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe sohlangana kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Msale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.